Thithi ingane uthola ukuthi ikhuluma iy'ndaba zabantu abadala, uthola ukuthi iy'ndaba ey'khulumayo ezinye zazo niyazazi kodwa ezinye zazo anizazi. Nithi niyayilandela nithola ukuthi ishintsha amavoyisi, mhlawumbe ibuye ikhulumisa okwendoda, ibuye ikhulumisa komuntu wesifazane, kodwa maninothisa akusilo leli zwi layo elijwayelekile. Kuye kuthiwe-ke laba abakholwayo-ke bese bethi ingane ingenwa amadimoni-ke kubizwe-ke laba abafundisi-ke abazothi fire fire fire. Angazi ukuthi kuye kube i-process ihamba iphelelephi ngoba mina angisonti. Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZola. Sinibingelela sisemakhaya phansi le Olundo olumahlekile, ondini olumahlekile. Phela kufuneka kubuye kwehliwe bafowethu kuyiwe ngasemakhaya, kuhlalwe emadolobheni kubuye kubuywe. Noma-ke nje le video kungekho simo esiphuthumayo esishoyo, kodwa kunento ethe angikhulume ngalento. Ngoba ngiyayibona ukuthi iyathanda ukuphuma endleleni, ngoba abantu abaningi bayethanda mangabe bekhuluma ngaphansi kwegama lomnyanga noma ngaphansi kwegama lokwelapha, base bethi wathwasaphi noma mina ngathwasa kuphi. Bese siyadideka-ke thina ukuthi ukuthwasa kanti yikhona nokwelapha abantu, ukuthi wathwasaphi noma ukwelapha abantu kuba isiphiwo osinikwe abadala noma isikhwama osinikwe okhokho bakho, ngoba phela sinabo abantu abelaphayo abangathwasanga. Enye into engifuna abantu ukubachazela ngayo ekabanzi, mina ngathi ngikhula bengazi ukuthi umuntu oba inyanga umuntu wesilisa. Bengazi ukuthi kuba khona nenyanga yomuntu wesifazane, phinde kube khona nesangoma somuntu oyindoda. Bengazi ukuthi isangoma umuntu wesifazane noma wesimame. Ngiyadideka-ke manje sekugcwele izangoma zamadoda ney'nyanga zabantu besifazane. Lokhu engeke ngikwenze-ke ngisho kuthiwa kanjani, kuthiwe ngihamba inyanga yomuntu wesifazane ngiyindoda. Ngokwazi-ke bengisho nje ulwazi lami. Ake ngize ephekweni yendaba. The topic is about le ndaba yokuthwasa. Ngike ngikhulume ngayo kakhulu futhi maningi ama-topic ngikhuluma ngayo, kodwa kunento engifuna ukuyivezela abantu ngoba kunabantu abayidingayo i-information yethu abangekho full cleared ukuthi what's going on. Khona iy'ngane ezalelwe emadolobheni, ezinye izalelwe emasabhabhu, kodwa lento yedlozi mangabe isifikile ayincengi ukuthi uzalelwe kuphi. Kuye kube buhlungu ukubona ingane igijinyiswa, yehliswa, yenyuka, ikhishwa ey'bhedlela ngama-medical aid, isiwa lapha nalapha ney'bhedlela ey'bizayo. Uthi uyayibuka lento uyibone ukuthi lento into engathi ishu nje ingalungiseka kalula, kuwukuthi abantu ababhekene nayo abanalo ulwazi. Kanti kuyadinga kwesinye isikhathi nolwazi ongalidingi kodwa ube nalo for the sake of your future period. Njengokuthi nje uthole ukuthi umuntu ngicela ukwenza nje mangisuka ngichaza ngalento ngenza umzekelo. Khona ukuthi kusuke ingane ivele isuke ikhuluma iy'ndaba zabantu abadala, kungonakele lutho nje, mhlambe ukuthi sekushona ilanga ngey'khathi zantambama, ingane isuke ibhonge mayithi iyashawa, umuntu eshawe emahlombe emhlane mangabe ebhonga. Thithi ingane uthola ukuthi ikhuluma iy'ndaba zabantu abadala, uthola ukuthi iy'ndaba ey'khulumayo ezinye zazo niyazazi kodwa ezinye zazo anizazi. Nithi niyayilandela nithola ukuthi ishintsha amavoyisi, mhlawumbe ibuye ikhulumisa okwendoda, ibuye ikhulumisa komuntu wesifazane, kodwa maninothisa akusilo leli zwi layo elijwayelekile. Kuye kuthiwe-ke laba abakholwayo-ke bese bethi ingane ingenwa amadimoni-ke kubizwe-ke laba abafundisi-ke abazothi fire fire fire. Angazi ukuthi kuye kube i-process ihamba iphelelephi ngoba mina angisonti, angifuni nje ukuqamba amanga, kodwa ngiyakholwa kuNkulunkulu nebandla engikholwa kulo, futhi nginawo umoya kaNkulunkulu. For the sake of my spiritual nginakho ngikuphiwe uNkulunkulu, kodwa nje akekho ibandla engathi sengingama ngalo ngithi hawu mina yekani amanye amabandla niye kuthini. Cha, ngaphandle masiyixoxela nje. Before I miss the topic, let me continue.
Uthola ukuthi-ke ingane iyabhonga-ke yenza leyo nto-ke, abazi ukuthi kumele benze njani. Iyakhuluma mhlambe befone bexoxele nomakhelwane, kube yinto nje e-serious ukuthi nakhu kuhlushwa ingane kanje kanje. Akusho ukuthi abantu uma behlala ema-suburb noma kwi-neighborhood ukuthi bonke abanayo information, phela abazalelwanga khona abanye, bazalelwe emakhaya. Omunye mase eyasho ukuthi naye ngiyasola ingane ngazi ukuthi ingenwa yinto ethile, nganjani nithi ukuyisa kubantu abakwazi ukubona izinto. Mase yasho-ke umama wayo ukuthi hhayi manje thina siyasonta kanje kanje kanje, mhlawumbe ethi uya komunye naye embeke esithombeni esikanjalo. Angithi yabona-ke uma ngabe uhamba-ke unganalwazi uya kubantu, uthola ukuthi ingane, ngoba ngangishilo nje khona top i-heading engangikhuluma kuyo, ngithi umuntu nomuntu ozele kumele ebe negobongo lakhe elinemithi emhlophe. Whether uyisangoma awusesangoma, uma uzele nje kumele ube negobongo lakho, kuyimpoqo lokho. Uthola ukuthi sebeyamusa-ke umuntu kubantu laba ababona izinto. Yabo lo muntu omuse kuyena kuthiwa, asithi nje umuntu kuthiwa uyazazi lezi zinto futhi uwugobela, uyakwazi ukuthi ethwasise umuntu futhi uyelapha, unomthandazi and stuff like that. Yabona-ke ingane yakho uma uyise kulowo muntu kofike kufuneke, it's my own point of view, kofuneka efike eyinike igobongo azoyiphehlela lona, eqale eyidambise lento le eyiphethe, ukuze sibone ukuthi ingane ithwasa ngampela. Angithi lapha kulo muntu isiwe yithini, mayifika laphana akayidlise igobongo elizoqaqa lento ekuyona, ibhodle khona izoqhuma lento ekuyona. Mayidla leli gobongo ayibuyele emuva ekhaya, noma ingahlala kuyena leso sikhashana. Angithi uyaqaqa yena, ilethwe yithina, ayize la. Maye seyidlise leli gobongo leli lokuthi lokuzalwa nje kwayo, hhayi lezangoma yize-ke linemithi emhlophe nalo, yabona. Mase idlise leli gobongo wayidambisa lesi simo ebhekene naso, akayidedele ibuyele kubazali bayo. Angithi useyiqaqile indlela yayo. Iyona-ke ingane esizoyikhulumela ukuthi, noma lowo muntu obhekene nalesi simo osezoyikhulumela ukuthi ithini indaba, funeke eye kuphi. Ngoba kubuhlungu ukuthi ngifuna ukuvika ukuthi ingane siyilethe isigulela, isikhulumela izinto esingazizo. Uma usufika wena usufika uyidlisa igobongo, uyifaka esigodlweni, isihlala phansi, siyathwasa ko. Ngilwa nokuthi ayingathwasi kuwena. Funani ngizwe kahle lento yokuthwasa, ngifuna ukunibeka esithombeni kahle manje. Ayingathwasi kuwena, ingane ilethwe kimi ngoba inenkinga, mina angiyidlisi igobongo. Leli gobongo engiyidlisa lona mese iyahamba, mese liyoyiqhumela lona, iyona ezoyibonela ukuthi ifuneka iyephi. Hhayi ingane uma ifika kulogobela useyidlisa igobongo, useshova laphana esigodlweni, sihlala phansi, isithwasiswa uyena futhi. Zizoxabana izinto ngoba uthola ukuthi izothi uma idla lamagobongo ingane, mase kuvela ukuthi ifuna ithwasephi, kodwa sekukhokhiwe, kuyakhokhwa, kuyaqhubeka i-process. Mase kuvela ugobela uzobe seyilwisa, ilapho-ke kuzobe sekuqala khona iy'ngxabano. Kanti nje ugobela akayidlise, angisho ukuthi ngiyaba-direct ukuthi abasebenze kanjani, asisebenzi ngey'ndlela ey'fana. Akayidlise igobongo elizoqaqa izinto, ihambe, izoyisholo yona ukuthi kumele iyephi, ngisho according from my own experience. Ngoba kubuhlungu lento esilethe ingane igula, sekuyasuke ingane isiyathwasisa, isiyenziswa yonke into la ekhaya. Mase iqedile ukuthwasa futhi iphinde ibe umphupho engabi yilutho, ngoba vele siyathwasa endaweni e-wrong, iphinde iqale phansi iyothwasa ingane noma umuntu. Ngixolisa kulokhu ngithi ingane ngoba lento ivamise ukungena abantu abasebancane, noma ikujikela nje usumdala, kodwa ithanda abantu abaseklina, abasebancane, ikakhulukazi nje abangakalali nomuntu wesilisa, noma owesilisa ongakalali nentombazane. So-ke ingane-ke mase ihambele, yikho-ke uthola kune-process abantu bethwasa bephindelela. Ingoba siyabagquba ukuthi abaye kuphi ngoba sifuna usizo, la ezizofuna khona usizo mase befike beyathwasiswa khona. Irobhi leyo, irobhi leyo. Bazohleze bexabana nogobela ngoba ulethwe endaweni engesiyo. Uma kuyindawo okuyiyona ingabuyela ekhaya, kodwa angikuthandisisi ukuthi ebuyele ekhaya ethi mase baleka noma eseya la athwasa khona ephinde ebuyele laphana akade simuse khona, ngoba sizosuke sibe ney'khalo thina sithi no, khona into ayenzile ubani. Kanti mhlawumbe ingane yayivese izothwasa kuyena, kodwa manje sekubuhlungu ngoba sesizosola ukuthi no,
kobe khona into ayenzile yini ingane isise lapha masiya lapha. Sengisho ukuthi umuntu uma egula wasiwa lapha agula khona, angu-appreciate or angu-promote ukuthi phinde kuthiwa akathwase khona. Kungcono esiwe lapha ukuze layinwele kulokho kugula okukhona mase yiqondela yena ukuthi uyothwasa kuphi, ngoba umuntu akufuneka simuse entwaseni, uyena okufuna eyiyele. Yize-ke isikhathi sesiphila kuso sesigquba abantu sithi abayothwasa. Angazi noma lento le izwakale kahle yini, ngoba lento idiphu ijulile. Ngisengayichaza ngokungaphezulu kwalokho ukuthi bengiyibeka on a light scale after experiencing something komunye umuntu engisondelene naye, so ongayi-understand lezi zinto. So ngabona ukuthi laphana uzoshayeka, kodwa ngabe ngisasabalala kakhulu. Yikho ngithi ngoba baningi abantu ababuka le channel angikhulume ngalolu daba. Siyabonga ukubukela kwenu, ningakhohlwa ukusubscribe, nishare, ni-like, ni-comment. Siyabonga.